Uphepheni. Akasekho. Akasekho la endlini. Umkhulu umdedelile. Mana ke wo. Uqonda unjethe umkhulu wakho vele wasobatetela abafana. Akathinanga lapho. Wamxolela. Unokuthula no? Unokuthula Geja. Unokuthula. Iyonto eyicabangayo leyo njengamanje ekhanda lakho unokuthula. Ngitshela into ebalekile la ukuthi uphefeni ube la wena ubhizi ucabangana lesijejane sakhe sunokuthula. Unokuthula ungena kuphi la? Akasona ke isijejane. Basopha amazwi wakho. Akasona isijejane. Engushoyo mina indaba ezithi akufani nayo yonke lento le. Siyamaster akaxoli kalula. Somela uyikholwe ngoba naku phela manje uyenzile. Yazi Geja awazi lo muntu lona esikhuluma ngaye ubela phambi kwami. Yabona ubela phambi kwami umese ngiphethe ngesandla benginalo lonke ithuba lokuthi ngiqede ngaye ngimzwe lonke lobuhlungu lobu angizwisabona yabona mfethu umkhulu uzothi akwenziwe njani abaxolelwe banikeze uxoleli ngabafanele hayi khona hayi kungcono khona akwenzeka ngalendlela ocabanga kungcono kungcono Geja yini engcono lana Geja uthi mawuthi kungcono ukuthi manje umkhulu usendekede ngalendlela ukuthi uyeke abantu abamhlukumeze kangaka sebelana esenawo lonke ithuba lokuthi athole ubulungiswa abayeke bahambe athi abaxolelwe Geja wena ubukhona benginquma ubhozo kwawena bakushaya benza yonke lemhlingwana abayenze la ekhaya emva lokuthi kungcono usibayeke bahambe kanjalo ngeke Geja ngeke yabo ngithi ngitshele yabo lento le kumina esiyohlala isilonda esingazukuphola manje ukuthi ngihlulekile ukuthola ubulungiswa senginalo ithuba lokuthi ngikuthole ayikazi ukuphela kanje lento ngeke iziphele kanje mana Kasimuli usiyabulala manje wena hey lo mfana lo qaphela yikhanda nje The wake up call no soap do the wake up 6 K-Bash Ubani lo yini khona umuntu omlindele yini hayi khuleka akusho ukuthi wonke umuntu ongqonqozayo uqhamuka kuma-Hawks hayi suka Sibona baba umphatha hey bafika izona ngizwile ngozibhinqa amakhasana ukuthi hayi wabonakala khona la kaMashe hey abantu abashintshe usawuklama namanje awusuka wena njengoba ngizokuthiwa hayi ufana ukuthi umongameli wala kaMashe hayi umsebenzi wakho uyancomeka uyabona ke uyabona ke yenza nofikele bayashutha hayi indoda amadoda uqobolwayo le hayi uyakubukisisa uyakwazi phela ukujabula nje phela ukubona umuntu engimazi kudala esedlondlobale kangaka ukhala ukudlondlobala ngisaphambili mina ngisahamba akuyona into okudlala phela manje ke uzokwazi ukuthi mhlambe ungazise isivakashi lesi ufikile lo ufikile lo ozwana nomfundisi awu qole ukuthi mhlambe sengizanga ngene endaweni awungani makusazwana yini noma mhlambe hayi kahle yebo bambatha angizile kuzokhuluma lezo zinto konje into ebalekile kakhulu ngifuna ukuyikhuluma nawe hayi Sina sikhathi impilo yenhliziyo abafuna ngesikhathi nathi ngeke sivume ngomuntu semsebenzini Sina sikhathi impilo yenhliziyo abafuna ithimeni nathi ngeke sivume ngomuntu siyasebenza Geja Nokuthula kunjani ngiyaphila Geja kunjani angeke uzwe ikholwe ke le uyazi ukuthi uphefeni kade la kwaMhlongo emzini kaNdaba ezitha into engiyibuza yona ke mina uyekwa yini la kwenzakalani Nokuthula khona yazi angazi lutho ngakutshela nje ukuthi mina angihlanganisi lutho namajongo uma ngabe khona bakuhlanganisayo mina ngazi lutho anginalo ulwazi angihlangene nalo yini edala ukuthi asukelela siwa khona ngofambile yakhe engcupheni kukhona ukushaya amanzi la Nokuthula
ngiyakutshela mina khona ukushaya amanzi. njengoba